Izandla kaJesu ihamba nomsindo bazalwane. Thank you, Lord. Ake sithi Jesus. Jesus. Ake sithi Jesus. Jesus. Ake sithi hallelujah. Hallelujah. Ake sithi hallelujah. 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 Oh, come on, give God the glory one more time. Awubheka umuntu oseduzane kwakho umtshela ukuthi what a week. What a week. We are standing on our feet, bathandekayo. Everybody please stand on your feet. We are going to receive the vessel of honor. What a powerful 3 days this has been. Oh, ngathi ngingedwa la endlini bengithi what a powerful 3 days this has been. Amen. Sister Ngiwe, thank you so much. What a blessing you are to the body of Christ. We bless the Lord for your longevity. We bless the Lord for your consistency in the grace. And we thank the Lord for amafuta that upon your life. Oh, come on, Batandega, give God the glory for the gift. Moya wami Nkosi ulambele wena sengidinga wena nje moya wami ebusuku ulambele for the last time. Moya wami Nkosi ulambele dinga wena ebusuku. Ey'ncekwini zenkosi zonke ikhona neyifike kamuva sesibingelelile. Thank you, servants of God, for honoring us during this SWAIC 22. You are welcome in this place. Ngivumeleni bazalwane ngenhlonipho kaJesu. Ngivumeleni ngomusa kaNkulunkulu ukuba ngamukele to this podium isitsha sikaNkulunkulu asebenza ngaso phakathi kwethu. Khatshwa ngicela ukuyibongela ukuba uNkulunkulu akuthume in my life this way. Ukuba uzongakhisa lokhu uNkulunkulu akwakha kule ndawo. And we love you, sir. We honor you. We appreciate you. And we respect ugcobo olubekwe phezu kwempilo yakho. And we believe that tonight iwayini lokugcina lizoba ngcono kunewayini lokuqala. Bazana sihlanganiseni izandla samukele all the way from KwaZulu Natal, Mkomazi, Apostle Muziwezigwili, Nxumalo. Oh, hallelujah. Hallelujah. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well.
my soul. Praise the Lord. Oh, my soul. Oh, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Akapaika shina orahakazina rela ekaidika sina vaila omoko poko shika zaila ilotina oharaka kasika shokapa gaita saina saila ele reshete beka sieta tinota ada moinora kashela really deseshe baida saina zue pagarasla ramashirana io poco pepe postila shinete diesta salarasila baika daila ramashira lamakurana uka baika shirena irelorete shekesila irelorete sakarashirana mete ateseke sheke kuomopo poto sila relete tiesila haina Aimoka foka sikarala shapoita vaila rasila Feinota baita daestaina Shedele repeka baita staila Shuka baila rasila Eika taika taila sinela Shelele kotorobo sirasi Kuka baika taila Shele rebeko tenesila Rele rebeko baika tena Siene koriele rebo sheka Upoko baika siala rashila Rele beko poko baila Sheka baika siete stero Siene rele shikoro lebe Kapaka shakata Siene rele beko popo Sheka popo Sheka popo Sheka popo Huta la rasha katarasi Sinikela kuwena yonke Moya Ngcwele ithathe yonke lenkonzo ngeyakho sebenza okaNkulunkulu Baba nokwecebo lakho ngegama lika Jesu Kristu amen.
osukwini lokugcina ngimila ngibingelela ngibonga ngibingelela ogcotshwe kaNkuluNkulu utata uBishop T.E Twala ngibonga futhi ukuthi uNkulunkulu ngokwazi phambili kwakhe nokuhlela kwakhe usidibanisile naye ngokunjalo nalomsebenzi walapha eTemple of Faith kimina kuhlale kuyisibuso njalo ukuba sihlangane sizokhonza uNkulunkulu lapha ndawonye ngiphathwa kahle njalo and for that I am highly grateful ngiyabonga praise the Lord futhi kuhleze kuyinto esimphakamisa simbonge ngayo uNkulunkulu uyithola nenza umsebenzi munye nendoda ehamba noNkulunkulu emesabayo uNkulunkulu emfunayo uNkulunkulu such is the man ehola lo msebenzi naleli bandla la eTemple of Faith utata uBishop T.E Twala ake nishayeleni uNkulunkulu izandla ezinkulu ngaye sibonge kumama uBishop siyambingelela umama uBishop sikubonga nokuthi umsebenzi kaNkulunkulu uhlonipha isitsha owashadiswa naso ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwababa uThwala ongumyeni wakho nobaba uThwala oyinceke kaNkulunkulu ngoba amakhosikazi abafundisa alimaza umsebenzi ilana ulimaza ecabanga ukuthi umsebenzi wendoda yakhe kanti akuwona wendoda yakhe owenceke kaNkulunkulu uhlule ukuhlukanisa nje ukuthi kukhona lapho ayindoda khona kodwa lapha sekuyama seqala ukuba yinceke kaNkulunkulu la siyabonga ukuthi ungabangeli ubaba umsindo futhi vele ke nangokwempilo nje nokubukeka nanivele nifanelana kwakuba yiphuthu manani ngashadanga mhlawumbe esinye sezono esaso edwa leso praise the Lord siyabingelela siyabonga kakhulu inhlalo nokunakelwa nokuphathwa kahle okwenzeke njalo uma sifika la ekhaya nakulokhu uNkulunkulu senzele isikhathi esihle sibonga uMongcwele kakhulu ngaso sibingelela oBishop abapostoli ingceke kaNkulunkulu ophezulu konke amakhosikazi abefundisi all protocols befundisi uma ekhona Archbishop ngeke simshiye no cardinal no potentate ngeke simshiye siyababingelela nabafisa ukuba amakhosikazi abefundisi nabafisa ukuba befundisi nabo siyababingelela ngegama lika Jesu Kristu simbongela uNkulunkulu singena lapha safica bengakakhothuluza abapostoli besaphaka utata umpostoli uViva Mpungose nompostoli uMusakhwela sibonile kakhulu amadosha abasithululele wona siyabonga kakhulu baqotshwa baNkulunkulu sibingelela ke ogogo nomkhulu nezibuko zabo obaba nomama siyababingelela nabo nabafisayo nabo ngolunye usuku uthi kubehlele lokho kuba obaba nomama nezinsizwa nezintombi nabantwana abancane bonke oTipot noTeaspoon we greet you all sibingelela nabantu enibaphethe ngezisu uma bekhona baseyiswini nabo siyababingelela bayezwa abantu abakhona sibingelele ke nomzalwane oyisikhonzi kaNkulunkulu nesitsha sikaNkulunkulu nomfundisi othaka uyumculi oculayo nje kodwa akayena umculi uMahlenghle ngishona uthanda uMahlenghle thani ke manje maglugglug ya khona ezokushaya kahle makuphunywa la ngoba engasekho praise the Lord siyambingelela uMahlenghle umaglugglug egameni lika Jesu praise the Lord ngiyathokoza ukuthi siyadibana lapha nakumavundla ngangambona nakhona uma eseyidedela lento yasezulwini ucula azabe emfishane kakhulu uhlengiwe madoda lento yobufishane lena angiyazi iqhamuka phi ujabule ubaba ukubheka Bishop T.E Twala ovela eNorthwest
uqala ubuza kathathu uthi ngabe ula eMbalenhle ngempela akekho eThekwini ngithi mina uThwala useMbalenhle akekho eThekwini ngithe useMbalenhle akekho eThekwini ngithi mina ula eMbalenhle abese ethi uma emfonela athi hey ulibambe ngempela ucingo ujaji uzothi ubambe ucingo ulibambe ngempela ucingo ngithi mina ya uyayibamba impela nje kuvama ukuthi ayibambe uma isefika sembona ngamehlo engena laphana usethi uyimpela njengoba ngisuke ngimbona ku TV kodwa mfishane la kuna ku TV mfishane la ku TV mude la mfishane ngathi ke mina hayi ayobuthi avele sesiyeka ngoba uya ngithi uthe uye uma kuuye nje khuleka ke qhubeka lapho height sobe siyibona. Praise the Lord. Sithokozile bazalwane kodwa namhlanje kulolu suku khona izinto ezizoginqwa. Ngitsheliwe ngazo ngizwile namanje ngiyezwa. Awufunde Exodus 4 verse 22. Ngikusize nje mina. Uyakuthi kuFaro usho kanje uJehova uthi uIsrayeli uyindodana yami uyizibulo lami. Ngicela indlu yonke ithi uyizibulo lami. Sengizoqhubeka ngedwa ke. Ngiyakutshela yiyeke indodana yami ukuba ihambe ingikhonze kepha awuyekanga. Bheka sengiyakubulala indodana yakho izibulo lakho. Asithi sonke izibulo lakho. Isihloko sanamhlanje sithi God's vengeance for his firstborns. Ukuphindiselela kukaNkulunkulu ephindiselela amazibulo angawakhe. Bayezwa abantu abakhona la endlini. uNkulunkulu ngathi njengoba sevela la ku-Exodus chapter 4 ephindiselela uIsrayeli as a nation. Everybody say nation. Emphindiselela embiza ngegama elilodwa lo muntu oyedwa embiza ngezibulo lakhe. Ungacishe uthi uthule kwaze kwalate uma ucabanga. Ngoba bese kunesikhathi sitha saqala ukwenza noma yini ngamazibulo abantu emhlabeni. Ngikufundile futhi ukuthi isithi uma sifuna ukupollute umhlaba nabantu senza sure ukuthi okuphezulu kwabantu ikhona esikubambayo khona influence yakho izodlulela ibhedisele konke ibhedise konke okungaphansi kwakho. La eAfrica kune state esiphathwa upresident oqala womNtonsundu edivorceile. Ngesikhathi ayephethe ngaso kwanda ama-divorce both kwabakholwa onangakholwa. Ngoba isithi sithatha into ekulo ophezulu siyithunduthele kwabangaphansi kwakhe. Uma ungathandazange wohlokela kuwe. Praise the Lord. Kukhona isikhathi lapho kuleso state okwaphatha ngaso onesithembu kwandisithembu kuleyo country sangena ngisho emabandleni. Ngoba isitha sithatha into kophezulu siyithunduthele kwabangaphansi kwakhe. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Praise the Lord. Kuso leso state khona wakwaphatha edla kulabo abathengisa ngomzimba kwanda iinfluence yokuthengisa ngomzimba kuma families kuleyo country. Kwangathithi ikwimarket le ndaba kanti kuwohlozwa iweakness kophezulu ukuze ivuthukele kwabangaphansi. Sengafunda ukuthi ukholwa noma ungakholwa kuyingozi ukungathandazi kanti kanti uholwa ongaphelele phezulu. Ngoba izinto zakhe ngase ivuthukele kuwe uyithola usunje ngaye kanti akunjengoba ufunile ingoba kwehlile kwehlela kuwe. Isitha
kusukela kungenisono satarget amazibulo. Namhlanje ngizothi ilanga lokuphindiselelwa kwamazibulo akhe. Ngoba from the beginning of the ages amazibulo aye amagwa isitha. Amazibulo aye abhediswa isitha. Amazibulo aye enzelwa ukuba izinto zawo zibhede kwenziwa isitha. Amazibulo aye aphambaniswa neplan kaNkulunkulu kwenziwa isitha. Engenamphindiseli kwaze kwafika lapho uNkulunkulu ekhetha khona his chosen nation uIsrael njoba simuzwa for the first time et stand up and speak up amela amazibulo akhe alwela amazibulo akhe aphindiselela amazibulo akhe. Namhlanje ilanga lempindiselelo. The day of vengeance has come. Izibulo lokuqala emhlabeni, firstborn of this earth is not Adam. Ngoba ukhuluma ngezibulo awukhulumi ngomuntu owadalwa, ukhuluma ngomuntu owakwahlala okhalweni lwenye indoda. Wayesiyasuka okhalweni watransferelwa esibelethweni noma esizalweni somunye umama kwayima ephila. Izibulo lokuqala is a murderer. Firstborn, umuntu wokuqala owazi ukuthi kuyini ukudonsa u9 months eswini, umuntu owathi ephuma wayebulala. Uma ungalalela ingane iqhula zithi uKhayini akazuzanga ngokubulala umfowabo uzoba judgmental ubona uKhayini obhedayo kanti ukhohlwa okwenzeka behind uKhayini ukuthi akazibhedelanga wabhediswa. Ukhona indoda eyabuka uma kuqhamuka uKhayini yangabuka uKhayini yabuka iplight nedestination ye-human race ukuthi uma ngabhedisa lo, uma ngabamba lo, uma ngahlisa ngalona konke okulandelayo kuzofana naye. Kuze kube manje uma ungaresearcha kahle kona wonke ama-families kona kama-sections kwabakholwayo nabangakholwa amazibulo awaqonda ukuthi abhekephi. Iningi labo ngisho nakwi-progress ne-success bedlulwa nayo ingane ey'phathi nendawo bedlule nawo uthunjane awumboni noma uya phambili noma uye emuva noma uye kude noma uye eduze ungazi ukuthi kuningi akonile kanti akazenzi uyabhediswa ngoba amazibulo amakiwe yinye into engawalamlela ukuthi kuqhamuka ongaphezu kwawo nongaphezu komcindezelo wawo awenzele impindiselo weFaro. Ubani izibulo ozalwe kuqala evela okhalweni lwendoda. 1. Ubani izibulo ozalwe kuqala evela okhalweni lwendoda. Okwesibili izibulo ngisho ningangazalwa umama oyedwa ongokuqala ukuvula isizalo kulowo mama. Ngisho indoda ingaba nalo izibulo la esiveli sinalo. Kodwa uma lo ozalwa yilo mama kuyena ovula isizalo oqale ngaye uyizibulo lalo mama. Ubani izibulo ongokuqala ukusindiswa emndenini wakubo oqale ngaye ungena kwevangeli kwifamily. Ubani izibulo oqale ngaye ukushadela emndenini othile kade kungazange kwangena amakoti kuqale ngaye kumadodana lawo baba ukuba kungena umakoti ngesango. That's a firstborn. Ubani izibulo lo qale ngaye emndenini ukuthi ashadelwe ubhuti noma einsizwa kuqale ngaye ukungena umakoti la ekhaya. That's a firstborn. Ngisho ngabe kuthiwa ophakathi ushade eqala kunenkosana kodwa uma yena ethatha umakoti eqala yena uyizibulo labashadileyo la ekhaya. And amadimoni amaka yonke into engeyokuqala ukuba ibhediswe noma ibhede bese ifunyanwa idinga umphindiseleli. Okugcina ubani izibulo yibo bonke abahlanzwe ngegazi kaJesu abasindisiweyo. Ngoba uya kumaHebheru 12 kuthiwa size nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini. We are the church of the firstborns. And yonke lenhlobo yabantu inhlobo emakiwe yimimoya. Ingane yokuqala ezozalwa amadimoni asuke efesile.
eza nayo yonke inhlobo yokugcilaza nokucindezela nobubi ukuthi angenziwa njani angayindawo angabheki indawo neprogress yakhe angakhuphuki abe umadikane ishumbu likabhontshisi yabona amashumbu aqala okwaqalwa ngawo ubhontshisi abe umadikane angayindawo angakhuphuki akuyena yedwa uKhayini kwakungagcini ngoKhayini ukuthi kube izibulo elibhedile uNkulunkulu wahamba wakhetha uAbraham emkhipha ezweni lamakhaledi eMesopotamia wayengokuqala kwabakholwayo uAbrahama uyise wabakholwayo kanti kuzodinga ukuthi azale ingane ezalwa uyise wabakholwayo asisho sithi uyise wabakholwayo lengane kumele ivele kule family necouple kayise wabakholwayo kwasho ukuthi isitha siyawamaka amazibulo thani siyawamaka amazibulo kwathi nje seziya ngasejikeni esengazalwa noma yini uIsaac kwashintsha unkosikazi kaAbraham kanti akashintshi ngoba eshintsha ushintsha ngoba engene umoya osufike la ekhaya ukuzomaka izibulo la ngempela ngoba amazibulo ayamakwa kuzophazanyiswa lo oyizibulo la ngempela kwi-inheritance yakhe ye-blessing la ekhaya kwashintsha uSara wathi uNkulunkulu bengasho mina umayethu uzoba uyise wezizwe eningi ubesho ukuthi ngena la kuHagari uSara ukhuluma kanjena nje akuzwakala ukuthi kwayongena ekamelweni wathandaza wabuye sephethe lokho ukusho nje engakaza ayothandaza ngoba khona abantu abakhulumela uNkulunkulu uAbraham kwahlupha into eyodwa ke ukuthi amadoda awabuzi makuthiwa kungenwe yona kala lapha indaba ngoba uSara wayeseliphathile phela igama walizwa uAbraham igama elisho uSara ukuthi ngena kwasho ukuthi uAbraham uzwile ukuthi umngami uthi angenze njani uAbraham wangaya kuNkulunkulu wathi uSara ngena uAbraham wenze njani kanti akumakwa uSara akumakwa uAbraham kumakwa inhlala kahle yezibulo elizayo ngo amazibulo ayamakwa amazibulo kuyamelwanwa nawo adinga umphindiseleli wangena uAbraham engena uHagar kanti kweloko moya kazi kwenzakalani uyabona kweloko moya uAbraham ngenkathi enikelo kweshume wabalwa abathwele okhalweni njengabanikele okweshumi engakabazali uma ufunda maHebrew 7 verse 9 no 10 kuze kuthiwe uLevi wanikela okweshumi esokhalweni lukaAbraham angithi uyabona uLevi sizothatha iminyaka azalwe kodwa uAbraham omthwele okhalweni unikela okweshumi nabasokhalweni benze njani nabo ngenkathi enikela benze njani nabo banikela okweshumi ngabe mazi kuyingozi kabi ukuthi indoda yenze into kanti out ngoba ngenkathi uyenza nobathwele okhalweni bayayenza ungaphuzani notshwala ngoba awuphuzanga wedwa wena ucabanga ukuthi uphuze bedwa uyothi usushada ubona uzala idakwa engakubonanga wena uphuza uyise ucaka ukuthi ziphuze izikopisha abantu ngoba ubufihla ungaphuzi phambi kwazo kanti akudingi uzuphuze phambi kwazo mhla uphuza nazo zaphuza okhalweni yingakho kufanele uma kunezinto ozenzile obhede ngazo ungakahlangani nabo ungakatholi bantwana uphenduke ngoba ngenkathi uphenduka noba ubheda nabo okhalweni nabo benze njani bayaphenduka uyangizwa umuntu okhona la endlini uyangizwa umuntu okhona la endlini shout hallelujah awulalele kuAbraham uthe uSara kangene uthi akenze njani bazalwane ngicela ukukuchazela ukuthi ungenapi 1 ungena kumgibhithe 2 ungena kwisigqila ngenkathi engena bangena basokhalweni bangena kuphi eGibhithe bangena kuphi ebugqilini abakazalwa lalelani bazalwane abakazalwa kodwa usehamba okhalweni uAbraham ulayishe ini igqila eyigqilazwe kuphi eGibhithe ngoba ulalela iadvice yomuntu wanaka ukungena ngoba ukungena kuyaheha walibala ukuheheka
kanti akazi ukudayiseka bangako okhalweni. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Futhi sengiyabonga ukuthi uJosepha naye wenqaba ukungena kumkaPotifari. Ngoba ukuthi kwakuzophinde futhi kungene another generation futhi. Kuthi sekushaya isikhathi sokuphuma uqale phansi ekaJosepha. Kwakugcina ngaphunywanga. Uyangizwa umuntu okholela endlini. Wazalwa uIshmael. Uzalwa nje amademoni aplane ukuthi ngoba uyena ozalwe uAbraham qala akube uyena obalwa. Asisho sonke isithi obalwa. Njengezibulo lendlalifa yabakholwayo. Kwasho ukuthi izulu liyazazi ezalo. Shout hallelujah. Ngizothi namhlanje isikhathi sokuthi siphambanisele izinto siphelile. Kuzonqamuka isikhathi. Siyaphela namhlanje isikhathi. uNkulunkulu uzofaka istop nonsense endabeni yokuphambaniselwa izinto. Zonke izinto zibuyela kubanikazi bazo ezaphambaniswa from north, east, south, west, ezantshontshwa zibuyela kubaninizo. Isikhathi sokuphambaniselwa izinto, ijudgment yabaphambanisi baso ifikile. Faro ngakutshela ngathi yekela indodana yami izibulo lami lingikhonze awuliyekanga, ngakho ke sengizobulala izibulo lakho. Shout hallelujah. Kunamazibulo abevimba izinto zabakhe la afazofa namhlanje nasefa manje ayafa. So phuma ngale minyango kunamakhanda abhuquzayo naginqikayo. Amanye ayaginqika kwamanje emkhathini, amanye aginqika emhlabeni, amanye aginqika eolwandle, amanye aginqika komakhelwane kwi-neighborhood, amanye aginqika kuma-workplaces, amanye aginqika emabhizinisini ethu. Akukho mazibulo esitha azovala izinto zakho uthi uyanyakaza kunganyakazeki, uthi uyamuva kungamuvi. Namhlanje obekuthi kuvimbile, uNkulunkulu uphohloza khona. uNkulunkulu waphula imigoqo yensimbi nemivalo yethusi, asiphi ingcebo yobumnyama nemfulo ethusiweyo endaweni ezisithekileyo. uNkulunkulu ovula kungavali umuntu, uNkulunkulu ovala kungavuli umuntu. Usukumile umi ngeenyawo, akahleka kanamusa, umemezela usuku lwempindiselo weFaro. Ngakutshela ngathi yekela indodana yami izibulo lami lingikhonze awuliyekanga. Namuhla usuku lufikile, ngizobulala izangoma zakho othakathe ngazo amazibulo ami. Ngizobulala inyanga zakho engamazibulo othakathe ngazo amazibulo ami. Ngizobulala abalozikazana bakho nababhuli othakathe ngabo amazibulo ami. Ngizobulala izanusi nabalumbi nabenzi bemlingo othakathe ngabo amazibulo ami. weFaro sengithule kwenele wabopha amafindo. Izinto zamazibulo ami zangabonakala, zangaqaqeka, ngakhazimuliswa. Namuhla Faro, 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 amazibulo akho ayafa. Shout hallelujah. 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 Tonight kuzolahlekelana ihashi nomgibeli. Tonight kuzowa isikhova nogodo lwaso. Not by might, not by power, but by his spirit. Ngoba umoya wakhe wehla eyuka enyakaza, akanyakazela ubala.
uzokwenza impendiselo ngobumoya ukaJehova ule ndawo ule ndawo shikapaikata rakata rabashad haikatai na zain zaina paikatai rakatai katai shikatai takai sunarala rabakoran shinakaitala rabasad shikopoito poina rakatela rabashukan paika paika paila rabasad. uNkulunkulu wempindiselo sikhonza uNkulunkulu wempindiselo. Wazalwa Ishmayeli waxoshwa uma sekuzolo uIsaka. Uyazi ngimangala ngenkathi sekuzozalwa uIsaka uNkulunkulu ukhuluma noAbrahama lapho Abraham ebhizi ethi sengathi uEliyeza ngaphila uthi khohlo Eliyeza uthi Ishmayeli engathi ngaphila uthi khohlo uIshmayeli uthi ovela okhalweni lwakho kumngakho uSara uyena oyindlalifa yakho. Athule uAbraham bengathi lento iyamdida ngoba umphefumulo uyahlupha uhlupha ngisho sekukhuluma uNkulunkulu ephambi kwakho nje kubona umphefumulo ubulokhu wenza lento yawo. Wabona uNkulunkulu ukuthi le ndoda lena umphefumulo uyayiphazamisa idinga ukusizwa wathi phamisa amehlo akho ubheke phezulu wabuka phezulu wathi nazi inkanyezi ungayibala wathi wengaka baba ungathi udlala ngami uNkulunkulu engaka ukhona wakwabale engaka wathi iyakubanjala inzalo yakho. Shout hallelujah. Kwadlula amavikana kwangathi uyambona ukuthi lo muntu lona obembalisa inkanyezi ungathi usekhohliwe. Wathi ukuhamba naye badlula ngasehlabathini zolwandle wathi awubheke phansi ngoba ngathi bheka phezulu wakholwa kodwa usubuye wakhohlwa awuyeke kubheka phezulu awubheke phansi manje. Wathi uyayibona lezi ihlabathi ungayibala wathi ubani ongabala engaka wathi iyobanjala inzalo yakho. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Wayesiyavela uIsaka. Umevela uIsaka iyangichaza nje nendlela azalwa ngayo. Ngoba izalwa lithi iBhayibheli kwabaseRoma 4 uverse 17 lwakhona lithi uAbraham akabhekanga isizalo sikaSara esasisifile kepha waqina ekukholweni enika uNkulunkulu udumo emnika uNkulunkulu udumo isizalo sifile kodwa umnika udumo kodwa isizalo sifile ngoba uyanikeza udumo phambi kwakho kukhona into ezifile. Uthi uyabheka around uthola ayikho into esile necacile yenzekelayo kodwa anikeza udumo kodwa izinto zifile. Shout hallelujah. Wakhulelwa uSara isizalo sifile. Ukhulelwe ngoba kukhulunywe izwi kwathiwa ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo umkakho uyobe khona umntwana laphuma izwi kolukhulumile laqonda esizalweni esifile lafike lanyakaza isizalo esifile safuka ngoba uma like laphuma izwi khohlwa indenge ezozoyincinda uma like laphuma izwi khohlwa amareza neinsizi ozogcatshwa ngazo uma like laphuma izwi khohlwa uphondo ozokhatha ngalo uma like laphuma izwi khohlwa ipeanut butter ethandazelwe uma like laphuma izwi khohlwa amathawula akhulekelwe uma like laphuma izwi wathuma izwi lakhe wabakhipha ngalo emathuneni abo uma like laphuma livusa ngisho into ezifileyo izwi lakhe yebo livu sabafile yo wakhulelwa uSara kubhaliwe on record ukuthi isizalo bese sinjani wakhulelwa onesizalo ebese sifile kwangagcina lapho kunabantu okuthiwa babelethise endaweni kwashaya isikhathi sokuteta kagogo ugogo wateta ebusuku ababelethisi bengalalanga betsheliwe
bathi bazo-check-a ababelethisi ngoba sebeyibonile insuku izisondele bethi kositshela uma usuze ususikwa silekelele bamfice seyigonile bangakwazi ukusiza uNkulunkulu efuna okuqalwe uye kungaqedelwa abantu ngoba owuqalile umsebenzi uyakuqeda empilweni yami. Shout hallelujah. Uma kwakuvama ukuthi kube umuntu wesilisa oqamba ingane igama kodwa uSara wayicelela wathi myeni wami ngiyazi nini amadoda eniqamba amagama engane kodwa le ngicela unginikeze mina ithuba ngiqamba igama manje kwenkosikazi ubucabanga ukuthi uzomqamba ngokuthi ubani ngizothi ukuhleka ngoba uNkulunkulu ungenzile ngahlekwa kakhulu manje sekuzohleka mina. Hey senziwe sahlekwa kakhulu manje sekuzohleka thina. Uyazi ukuthi ngisho nango 2020 kungena iCovid yayingatargetile bonke abantu yayitargete ibandla ngoba yilona elingamazibulo. Onke okunye kwasekwenziwa nje ukuze kungabi umqobo kodwa kahle kahle abantu okuyibona ababehlukunyezwa ngalento yokuvalwa kweinkonzo nokuvalwa kwezinto izibulo lasezulwini esiyilo thina. Praise the Lord. Ngoba amazibulo ayalwiswa, amazibulo ayamakwa, amazibulo ayabhediswa, amazibulo aphambaniselwa izinto zawo bese kudingeka umphindiseleli wawo. Shout hallelujah. Wanele wakhula ngelanga lebirthday yakhe uIsaac lithi iBhayibheli uSara kuyilanga lika birthday kaIsaac wabona uIshmayeli lona ozalwe ngeoffside. I-offside njalo edalwe uyena njalo uSara. Wabona lengane ezalwe ngeoffside yakhe wayibona idlalisa. Wathi xosha lengane. Nesicilakazi ngoba ayikudlifa nomntwana wami okhululekileyo. uAbraham userealize ke manje uyangixaka uAbraham gijima kuNkulunkulu mina ngangaqala kuye nje uSara ngoba uyabona laba abantu abafaka uNkulunkulu labantu enishade nabo bese befaka uNkulunkulu phakathi yini namadoda enibayekayo ngalokhu ukukhohlwa kwenu. Yabona abantu abafaka uNkulunkulu njalo abancane kancane abathi uNkulunkulu uthi wo record ube ngabi nomphefumulo okhohlwayo wo record uthi kwakumhlaka bani umkami ethi uNkulunkulu uthi waphindwa wathi uNkulunkulu uthi uma eseshintshe sesho kuyi opposite yalo ukuthi wenkosikazi akusuwe nini. uAbraham ugijima kuNkulunkulu engabe eqala kuye uSara lo athi mngami angithi wena wathi uNkulunkulu uthe angingene kusigcilakazi akusiwe. Uma manje sewuthola umntwana usexoshwa kanjani lo yakanti wena uthe uNkulunkulu wathi angingene kuyena. Akasambuzi usegijima kuNkulunkulu uyobuza uNkulunkulu uthi manje nangu umkami uSara ethi angixoshe ingane yami. Wangathi uNkulunkulu unentwanyana njena ayibambile kancane yamphatha kabi ngoAbraham ukuthi akabuzanga kusathiwa akangene. uNkulunkulu uthi utheni umkakho uSara uthi angixoshe ingane yami cabanga nje Nkosi uthi angixoshe imagine nje uthi angixoshe ingane yami. Wathi uNkulunkulu ngithi mina ngenhliziyo wathi uNkulunkulu okay ngenkathi ethi ngena ungenanga uma iselixosha usufuna uzotshela mina wavela uNkulunkulu uzokulaya yenza lokho akwenza eqaleni lalela izwi lomkakho umxosha. Angina seqaleni wamlalela namanje mlalele xosha. Wamxosha wahamba njoba ngikhuluma nawe namhlanje uIsrayeli kunezimpi zakhe namaFilisti engapheli eyidalwa ukuthi izibulo la planela ukuthi lophila kanjani emeveni limakwe ngoba amazibulo ayamakwa. Namhlanje kuzoqedwa kuzoterminatewa indaba yokuvalwa kwezinto zamazibulo, indaba yokoppresswa kwamazibulo, indaba yokudidizela kwamazibulo, indaba yokungacaci kwamazibulo. Uthi noma sewucacile izingane zakho zingacaci, uthi noma usucacile nezingane umfazi angacaci. Uyangizwa umuntu okhona endlini? Yadlula lento kuIsaka kanti naye uIsaac usazothola abantwana. Angithi yena umakwe ngoIshmayeli nje ovela ngaphandle. Yasuka indaba. Omubi wavele wathi siqale late lento kuzama ukuma kuIsaac ingakho engamakekanga nje kwathiwa akaxoshwe uIshmayeli ngoba siqhamuke late sekungaphandle. Ake sizama ukumaka izibulo likaIsaac silimakele ngaphakathi. Kwahlala isisu sikaIsaac esiswini sikaRebecca. Isisu sikaIsaac
imimoya yazobeke yasisisu. Uyabona ke lapho mongangizwa ngizizwa ngedwa lapho. Uma ungathandaza amadimoni anayo iaccess esibelethweni sakho ayakwazi ukubeka okwawo. Kweyakithi province kusathakathwa ingakangeni insindiso nemfundo. Ababeshade esithenjini ubeke ethu uyazala umama sebemila ababelethisi kuphuma uqhamu. Uphuma ubaleke umbuze nginawo ukuthi uqhamukaphi uqhamu esiswini ngoba lo mama kalalanga noqhamu walala nomuntu kodwa ngesikhathi sokuteta akuphuma umuntu kuphuma ini uqhamu. Uyazi uzothola ukuthini uzothola izimbili izinto ezabekwa indoda yabeka ingane amadimoni abeka uqhamu uqhamu wamboza ingane kwangathi uqhamu othwelwe kanti ingane ngaphakathi iqhamu. Enye inyanga ezihlakaniphile yathi ubambani wona uqhamu nivala umnyango nohlinze bathi uma bewuqhaqa behla nawo bedlule esiswini bethi bayobheka emsileni kwathi bhudlu kwavela ikhanda kwaphuma enhle ingane ngaphandle uqhamu ngaphakathi ingane. Namhlanje uNkulunkulu uzohlinza bonke oqhamu esebehluphile sithi silindela ama promises azingane ezozalwa kuvela izinto ezingayifuni inkemba kaJehova iyadabula eziswini zezinto esingayifuni kuhlinzwa oqhamu kuphuma ama promises kuhlinzwa oqhamu kuphuma ifulfillment yama visions kuhlinzwa oqhamu kuphuma ifulfillment yama prophecies kuhlinzwa oqhamu kuphuma ifulfillment yama dreams kuhlinzwa oqhamu kuphuma ifulfillment yama answers to age old prayers. Namhlanje inkemba yomphindiseli iyehli enyuka idabule izwini zoqhamu engilosi valana iminyango akungaphumi nowodwa uqhamu ziyadabula izisu weFaro. Ngakutshela Faro ngathi dedela indodana yami izibulo lami lihambe lingikhonze awuliyekanga namuhla ngizobulala amazibulo akho. Okuhlupha emsebenzini uzombona ngombala. Akho umuntu ozomqalekisa kodwa khona abazongcwabe emafemini nasendaweni abasebenza kuzona kulonyaka. Shekapayila labaselani shekatayila ngoba umphindiseli ufikile. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Shout hallelujah. Abamelene nabamendleleni yecebo bayaqheluka imlomo iyavalwa. Uyabona uma bethu abantu betheology bahlaziya indaba kaEsawu noJakobe kuphela ubuchopho kuphele ubujini buphele buthinya ngoba itheology yastaka uma uzogcina ukuyona ungawelelanga kuma spiritual realities. Wonke umuntu ohamba ngetheology uhamba afike kwi-cul-de-sac dinga ukuthi alime manje la inqola akuthathwe iskebe ezohamba kwelokomoya ngoba into exakayo ile khulunywa kuMalaki chapter 4 ukuthi uEsawu ngamzonda uJakobe ngamthanda. Kusho uNkulunkulu uya esiswini somuntu oyedwa uthi omunye wamenzenzani wamzonda omunye wamenze njani. Uyozuyithole leyo answer mhla wayeka kokubhalwe phansi kwa theology uye kuma spiritual realities uthola ukuthi uNkulunkulu akazondi into edalwe uyena uzonda into engaveli kuye. Uyazivela phi indaba kaEsawu ukuthi kwabeka uIsaka ingane yakhe eswini sika Rebecca nemimoya yabeka eyayo ingane ivela lapha ekutheni kwabona abazali bayo bayiqamba ngezici okukhomba ukuthi inezinto okungekho umuntu la ekhaya onazo. One igama lakhe kuthiwa uEdom which means the red one ungobomvu ngamamazi uyise uthi akho umuntu la ekhaya kokhokho nomkhulu nobaba nomalume noanti obomvu yile ngane so igama lakhe umbomvana ured one. Yonke ingane eqanjwa ngesici basuke baza bomndeni khona okungafani nabo okutholakala kuyona. Two lengane idescribe yona yodwa njengeyayineyboya. He was hairy.
uchazwa njengowayineboya. uAbrahama wayengenayiboya, uIsaka kanayiboya, nasekhaya konina kwaRebecca akukho iboya, nakwalabana ayikho iboya. Kuqala ngalo ukuba kuzalwa ingane eneyiboya njengemfene la ekhaya. Uyangizwa umuntu okhona endlini? Awuthi ngikhulume nabantu abangomakoti abancane, uma ungathandazi awuqualify ukukhulelwa, ngoba ukukhulelwa should go with ukukhuleka. Uma uzokhulelwa funda ukukhuleka bese uyakhulelwa. Musuqala ngokukhulelwa kanti awukwazi ukukhuleka. Uzothi uthwele umfana, amadimoni afike umfana esehleze eswini afaka imizwa kumfana wakho engaphakathi wokufuna abafana abanye. Uthi ulindele ukuba nensizwa njengabanye omama, uvela ube nento nje yensizwa, into nje yensizwa, into nje yensizwa, into nje yensizwa, into yensizwa. Ubusuqambela uNkulunkulu amanga ngoba kade wayeqanjelwa uNkulunkulu amanga ngoba engenanina. Uthi ngothini ngoba ngakuphiwa uNkulunkulu? Awukuphiwanga uNkulunkulu. uNkulunkulu akaphani nonsense. Walibala wena ukufuna zonke izinto ezithandiswa, ulibele ukuthandiswa amagwava ungathandazi, kanti lokhu umukhuza amagwava nje ngapha amadimoni afaka imizwa la. Yaphuma insizwe isilahlekile, isiyenye nje into enobulilo partner endawo engatholakala insizweni, engatholakala intombini ephakathi nendawo. Bake bawenza umhlangano abezepolitiki kanti ukhona ubafo naye ophathi nendawo zamemeza insizwa ngempela yathe phambili amandla, zathi insizwa awethu wathula nje lo ophathi nendawo ongekho kosisi ongekho kobhuti ophathi nendawo, zathi amandla, bathi awethu wathula nje lo. Bathe uma bethu okwesithathu amandla, wabona bazoze bambona uthule, bathi awethu naye wakhuluma. Awethu guys, uma ungathandazi amadimoni azongena esiswini ayofaka imizwa kaawethu guys emfaneni wakho. Uqambela uNkulunkulu. Mana-ke ubekelwani lo Isawu ngaphakathi eswini uJakobe engakaphumi. Kumakwa ubuzibulo bukaJakobe ngoba kubonakala ukuthi yabhampa leya plan yokumaka uIsaac ngoIshmayeli engaphandle, ngcono ukumaka kuqalwe ngaphakathi. Angithi kuyaziwa ukuthi njengoba bekwemuva nje uyena ozophuma kuqala. Inkolelo yabantu abansundu ayifani neyonesi. Onesi sebadiscover ukuthi umama wele emabili, uma kunamawele lo phuma emuva uyena omdala. Bayakwazi lokho abakwa medical, kodwa abantu phaqa abangekho kwa medical bazi ukuthi ophuma eqala uyena oyifirst born. So amadimoni ayishaye iplan ongakazi, ayidweba uviwo ongakazi ubone ukuthi lona obekwe yiwo aphume eqala, khona kuzothiwa uyena oyifirst born ngoba kwephucwa ngobuqili, kwephucwa ubufirst born be real first born ngoba ama first born ayamakwa. Ngizokutshela namhlanje, uyabona uma uyifirst born ngisho bekuthiwa ukwazi ukuthandaza uvuke ekseni uthi molo Thixo hamba uyofunda ukuthandaza ngoba izimpi zabantu ayilingani, ezama first born zedlulele. Uma wasindiswa kuqala kunabanye emndineni musukuthandaza njengabo bonke abantu yedlulela, go an extra mile ngoba ezakhe izimpi zedlulele. Musukulingisa abanye abantu yedlulela ngoba nokwakho ukulwiswa nokumakwa kwedlulele. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Leli lalanyulelo umama othandazayo leli, ngoba lezi zinto zaqala ukuxabana isengaphakathi, ngoba izibulo liyalwiswa laqala ukuhlukunyezwa nje kusengaphakathi leli zibulo la ngempela uJakobe. Washo ukuthi umama ubathwele uyathandaza, wathi uma lento iNkulunkulu pho umsindo wani lenguzwayo wayothandaza. Wathi uma ethandaza wathi uNkulunkulu yingoba uthwele izizwe ezimbili. Wayesethi omdala uyokhonza omncane. Wayengasho ukuthi omdala ngokaNkulunkulu, wayiqonda ukuthi oyophuma kuqala uyena oyokhonza ophuma emuva.
Wabuya uRebecca ebambe izwi ukuthi ilineage iblessing yelineage ilele komncane ophume emuva. Uma bezalwa lokhu okubekwe ngeplan engeyona kaNkulunkulu kwaba mandla ekubambeni inyamazane, kanti inyama yenyamazane imnandi kwathandwa ubaba ngoba kubuya nenyama njalo, kwagcina ubaba esefuna ukwenza kube yifirstborn, kube yinkosana, kunikezwe nama blessing, hayi ngoba kukhuluma uNkulunkulu kuIsaka kodwa ngoba benikezana inyama. Yayiplaniwe lento ukuthi izibulo la ngempela lingayitholi into yalo ngoba lo okufanele ngabe unikeza into usenikezwe inyama. Khona imisebenzi yamazibulo angayitholanga amazibulo akholwayo la ngoba kuthe seyiphasile interview kwaqhamuka abanye bawolala nolo be-interview ehotela banikeza inyama. Khona izinto eziphambane ngenxa yenyama okwanikwana yona. Ngizothi mina noma bekuthiwa ezalahleka ngandlelani ziyabuya. Zibuyela kubanikazi bazo. Ngelanga lempindiselo bayagudluka akafara amazibulo. Ziyabuya izinto ezantshontsho akafara amazibulo. Ziyaqaqeka izinto ezavalwa akafara amazibulo. Shout hallelujah. Wamthanda uRebecca lo omncane ngokwempendula ayithola emkhulekweni. Abanye bayebethi oh mama bave bechema, oh mama baba nezingane abayithandayo abangayithandi, abesifazane nje bave bechema banezingane abayithandayo abangayithandi. Wokubuke nje ingane enizizelwe ekhaya bathanda ezamadodakazi abayithanda ezamadodana banjalo nje abantu abachemayo angazi banjani bayanje abave bechema ubandlululo into yabo sasithi usemabhununi nje awulwazi lapha kubafazi. Ngathi mina uma sesiya kuRebecca angazi ngalokhu ukuchema kwabe endabeni yezingane zamadodana namadodakazi kodwa ngamkhulumela uRebecca kulokhu. Lento yokuthanda omncane akayithathanga emzweni yenyama naseyinsekeni zenyama nasekuchemeni, waya kothandaza. Kwathiwa indaba yala ekhaya izophathwa omncane, omdala uzobusa omncane. uRebecca ubamba izwi alinikwa ethandaza. Obhayizile yilo baba onikezwe inyama yenyamazane wayesefuna ukuthatha into kaNkulunkulu wayinikeza omnikeza inyama. Washiya isikhathi sokuthi manje asirelease isibusiso. Ngichazwa isikhathi sokurelease kwesibusiso. Uma sekuthiwa akasirelease ubaba othanda inyama yenyamazane usethi mfana wami ngendlela ongiphekela kamnandi ngayo inyama yenyamazane sengizokubusisa ke manje awusezukuyiphekela ubala. Hamba uyendle ungibambele inyamazane uyipheke kahle ungenzele isilovela ngikubusise ngisaphila. Kanti uRebecca uyezwa kuzwa abantu pho kuzwa owayebuye emthandazweni wabuya nemessage ethi le ndaba yala ekhaya iyophathwa omncane. Wathi phuma kwakukhona ingilosi kaNkulunkulu ehamba phambi kwakhe ixosha zonke inyamazane phambi kwaIsawu. Ngizothi namhlanje onke amazibulo kaFaro kunengilosi ezophuma ixoshe zonke izinto ebithi yayiphanga. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Wathi kanti ubeshesha ibambe inyamazane ngalelo langa ayeshesha ibambe kalula ivelizwe ngephunga athi uqhamuka nathi yosithela. Kodwa kwenze nje namhlanje inyamazane zaphaphama kangaka nathi enyibaleka ibhekela igxube ibhekela nakho nokuyikudu nakho kwehla nempondo izama akukho akutholayo ngapha usejikile uRebecca wathi wemfana wami ngizwile uthi uyihlo utheni. Uyihlo uthi uzobisisa umfowenu ngenyamazana ilandele ehlathini amenzele isilovela. Wena ngena la esibayeni ubambe izinyane ngikulungisele lona uhambise kuyihlo isilovela asithandayo. Ngoba ngeke ngivume mina nguRebecca nje ukuthi isibuso sala ekhaya silandwe umuntu ngenyamazana ayilandele ehlathini azothola isibuso sala ekhaya ngenyamazana ayilandele ehlathini athola isibuso sala ekhaya ngenyamazana ayilandele ehlathini asilandele inyamazane le ehlathini azothola isibuso sala ekhaya ngenyamazana ayilandele ehlathini kodwa isibusiswe sala ekhaya uzosithola ngenyamazana ayilandele ehlathini. Wathi ngeke wena ngena kulezi sinazo bheka nje khona la esibayeni ulethe lapha ngikulungisele lona.
Musa wena uzuqhatha impi wena. Uyazi ngiyavumelana nami noRebecca njengoba bevumelana nanje abafundisi. Nami ngiyamvumela uRebecca. Sesikhathele emabandleni ukuthi singakhipha isibusiso sala endlini. Sisikhiphe kumuntu olanda inyamazane lehlathini ngeke. Sesizongabusisi manje. So uhambe uyoshada enkantolo. Umuntu ofuna isibusiso sala ekhaya akabheke kuzo lezi sinazo. Akayeke. Akayeke ukusilandela inyamazane lehlathini. Azothola isibusiso sala endlini ngenyamazane ayilande kuphi. Futhi Bishop into ehluphayo usuke ngasekho lo landa inyamazane ngolwesine sekuthiwa bayakhonza omama. Isifikile lenyamazane yakhe nesiqephe bathi bayamqondisa phela omama nogogo abafundisa umuntu ugqoka kanjani athi sinje esakini isiqephe we mama mthimkhulu sinje esakini isiqephe umuntu akoyazi into ayikhulumayo ungavela ukukhuluma nje ungabhekanga ngoba lenyamazane obalandela yona uma sekulwesini usuku ungasekho isimisa impondo lapha ibangumsindo isithathe nereza yasika amashiye yazalwa nawo yathatha marking pen yabhala amasha azohamba phezulu angabe sahamba lapho bekhamba khona oqala uma ibabuka omama ngolwesini ngathi yabalunguza baphuma omama ngolwesini bethi hey umuntu uke walunguzwa namhlanje saze salunguzwa wayibamba buya wayibamba uJakobe walibamba izinyane waliletha kunina walipheka unina walilungisa ngaphi inyamazane ehlathini yabaleka lapha ekhaya yenziwa njani bazalwane yalungiswa lese ehlathini yenze njani yabaleka lese ekhaya yenziwa njani ngoba uzofuna imthandazo kusasa kanti wena owalanda inyamazane ehamba igijima lehlathini wayeka lezizala ekhaya zilungiswa bayezwa abantu hayi lalela nakho ke manje sekuthiwa akahambise kuyise uyakhala uJakobe uthi 1 ubaba wami uyozwa iphimbo lami uthi akusimina 2 umfowethu unephunga mina anginalo iphunga 3 umfowethu uneyiboya ubaba uzoza uthi akusimina iphunga iboya iphimbo funa ubaba bangiqalekisa uma ezuthi akusimina wathi uRebecca owezwa iphimbo emthandazweni wathi isiqalekiso sakho sasi ukuba kuwe soba phezulu kwama wakho hamba mfana wami ichazwa indlela angena ngayo uma esehamba uJakobe ungena uphethe isilovela uyonikeza uyise ufuna isibusiso kuyise kodwa uma engena akangeni ngegama lakhe ungena ngegama likamfowabo omdala othandwa uyise uma ethi baba nasi isilovela sakho nansi inyama yakho oyithandayo uthi uyisaka ungubani wena uthi ngiyindodana yakho oyithandayo Isawu awu njengathi bakithi uma siye ekhaya umemeza iphimbo kusuke lizwakala ukuthi elalo yasigwili owayephuza utshwala elalo yasigwili owayethakatha elalo yasigwili owayekhuthuza iphimbo liyezwakala kodwa uma sesibingena asingeni ngegama likasigwili singema igama lendodana yakhe ethandwayo shout hallelujah uma sithi baba egameni lika Jesu ukhohlwa iphimbo ukuthi leselelesi ukhohlwa iphimbo ukuthi lomthakathi anaka igama ongenwe ngalo alikho elinye igama elinikeziwe ebantwini sheka phaitha rabasana alikho elinye igama alikho elinye igama hey basibuyeleni ekholwe namandla egama sheka pai wezwa uIsaka ukuthi leli phimbo engibingelelwa ngalo elalo mfana uJakobe kodwa yena ungene ngegama lalo engimthandayo Isawu wayesekusondela lapha kimi indodana yami ngikwange
kanti ungena kahle umbethe ingubo zomfowabo zinephunga lomfowabo neziboya zomfowabo umethu uyasondela lathi khafu iphunga lomfowabo wathi uma yezwe iphunga wathi ayi iphimbo lone lika Jacobe kodwa iphunga elendodana yami engithanda uIsau ngenxa yephunga ngiyasirelease isibusiso ngichazwa uPaul kwabaseKorinto umayithi siyiphunga elimnandi kuNkulunkulu ngoKristu Jesu ngame mazwi noma iphimbo lizwakala ukuthi kuseyithina laba ababenjeyana kodwa iphunga elendodana yakhe sadedelwa isibusiso sabuyela kwizibulo langempela nanso ke leyo nto ngizoyimemezela ebusuku I'm here to declare a complete turnaround isibusiso sizobuyela kumnikazi waso wangempela ubuzibulo buzobuyela kumnikazi wabo wangempela akuzinto ezaphuma ikhulekelwe emkhathini ezawele ezandleni zabangafanele namhlanje ngiyayibuyisa siyayilanda ezindala ezintsha ezinkulu ezincane esase siyiphathile esasingakayiphathi ngegama lika Jesu ziyabuya ayibuyi kwazam zibuyela kumazibulo angama rightful owners ngosuku lwempindiselo Faro amazibulo akho namhlanje azoba stripped naked amazibulo akho namhlanje azoba completely plundered amazibulo akho namhlanje azoba totally hopeless amazibulo akho namhlanje azothi walk in shame amazibulo akho namhlanje azokhala kukhona zokhala amazibulo akho namhlanje azobhukuza phansi because the day of vengeance has come. Shout hallelujah. Umethu uyafika owayeyiplan yamadimoni yokuntshontsha kwesibusiso nokuzibulo thothi isibusiso sesibuyele kumnikazi waso. I declare tonight ukuthi izinto ayibuyele kubanikazi baso ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ubusuku berestoration ubusuku berestoration ubusuku berestoration ubusuku berestoration ubusuku berestoration ubusuku berestoration I declare and decree in restoration izinto zokomoya amandla kamoya ayabuya umthandazo wakudala uyabuya ukukholwa kwaqala kuyabuya imangaliso ziyabuya icharacter iyabuya impilo engcwele iyabuya ithelo kamoya iyabuya the joy of our salvation iyabuya uthando lwaqala luyabuya ukunikela kuyabuya ufuna ukudla kuyabuya ukufuna inkosi kuyabuya zonke izinto ezingcebo yokomoya ziyabuya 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 imali imizi imishado amaposi ayabuya yabuya sure kuyabuya kuyabuya lo Jacobe esebuyelwe izinto kanti naye uzozala sazoyivala khuleka nje ngoba khona umthandazo ozokwenziwa namhlanje kuzokhulekwa namhlanje khona ezoqhuma la lo Jacobe naye wazala ngithe mina amazibulo ayabhediswa izibulo lika Jacobe kwaba uRuben izibulo lika Jacobe kwaba ubani bazalwane yes uJacobe waba nabafazi ababili labafazi ababili bathatha abanye abafazi ababili laba abafazi ababili abaka Jacobe kanti laba abafazi ababili nabo bazoba nababa abafazi ababili lona oyisicilakazi sika Leya uzothi emthatha nje uLeya uma kumsukile athi ngene endodeni yami ungizalele owami umntwana
lo oyisigcilakazi sika Raheli naye uzode emthatha nje uRaheli uma kumsukile athi sengifuna umfana nami awuye lapha kuJakobe uyongitholela owami umfana. Uyazi into eyayingcupheke kula madodana kaJakobe ngoba sekhulile kakhulukazi le ndala uRubeni. Into eyayingcuphe ukuthi laba abazigcilakazi abalokhu bethathwa yilaba abangabafazi. Kuthiwa akaye indodeni afika lale abesebuyela endlini uyoza aphinda ayithola indoda mhla kwavuma lo owayemnika indoda. Uyazi risk kuphi isekutheni abawona ama robot nabo banemizwa. uRuben lo usekhulula uyinsizwa yona firstborn yala ekhaya. Labo mamncane laba bazala bezigcilakazi balinda ukuthi indoda ngoze ngibone ngonyaka wesithathu mhla uma wakwami nami wathi ngiyiye endodeni ngiyongena. Uyabona sonke lesikhathi lo 3 years ulambile akadlile kudla lo mama uma esefuna ingane kusiyothi usungayo uyozwa ke. Inkinga yalomfana kaRuben kwathothi akaqeqeshiwe ukuthi akusondelwa kumuntu wesifazane okade ayigcina indoda. Uyabona laba bayizancinza laba abayi noma yinini indodeni bayamhla kusho umama lona ayisigcila kuye ukuthi usungayi indodeni yami yongizalela ingane. Zonke lezi inyanga engayi umuntu nje phaqa okade ayigcina indoda. uRuben yena ubhizi uhamba njengenkosana ungena emzini yomama nomamncane. Hey mamncane kunjani akukho ukudla kuphekile lapho uphekele lapho. Hayi khona inyama mntanami awudle kodwa mamncane avula ushaya ibhodwe mamncane avula ushaya ibhodwe ulokho elibele ukudla okuphekwa lo mamncane kanti umamncane naye ufuna okwakho ukudla ulambile kade agcina ukudla. Cha angizi kuyichaza le uma ungangizwa mina ngiyazizwa. Insizwe ihlanza kanjani indlela yayo ngokuqaphela. Ungahambi uyinsizwe esindisiwe eduze komakoti abanamadoda asebenza kude aphuza ukubuya. Bazokubamba labo makoti laba ngoba balambile kade bagcina ukuthola. Anginendaba noma uthi amen noma cha. Ungahambe eduze komakoti abanamadoda asebenza kude aphuza ukubuya emakhaya ngoba labantu balambile bazokubamba. Amen or no amen. Wangena uRuben komunye womamncane umamncane wabona ithuba lokudla. Hawu noRuben wangena kanti ubaba uzozwa. Uma sekuthiwa ke usezofa emhlabeni usebiza amadodana akhe ukuba wabusise. La ithola imbibizana izibulo. Uthi uJakobe, Ruben wena uyizibulo lami namandla ami uyingqonqo nokuqala kweyikhwepha zami. Wathi esisuka wayesethi kodwa awuseyi kuba nabungqongqo. Uyalizwa izwi elikhulunywa umuntu omdala ezohamba enganeni. Wathi awuseyi kuba nabungqongqo ngoba wakhwela phezulu kombhede kwayihlo wawungcolisa. Kunoba izibulo lithola isibusiso lathola inhlanekela. Uyangizwa umuntu okhona endlini. Kwaphela iminyaka indlu kaRuben kuhlezi izwi. Uyangizwa umuntu okhona endlini. Endlini kaRuben kwaphela iminyaka kuhlezi izwi kwaze kwazalwa umprofeti kwaIsrayeli okuthiwa uMoses. Lo Moses uyangichaza ngoba uma esehamba noNkulunkulu lapha kuNumeri chapter 12 kuthiwa wayemikhi wayemnene kunabo bonke abantu abasemhlabeni kodwa yize wayemnene kwaba nolaka angalwazi uvelaphi waphihliza izitsha ibhebheze izitsha ezinomthetho kaNkulunkulu wagcina sekudisqualifyiwe. Wabuza uMoses ukuthi lolu lako ongaka ngoba ngiyazazi ngimnene luvelaphi. Wathi uthi uyacheka wathothi uyise before ahambe nowakhe uyise uLevi akaqalekisanga uRuben kuphela waqalekisa nowakhe uLevi wathi maliqalekiswe ulaka lweni wena Simeon noLevi. Babebulale phela laba nababone uDina udadewabo. Alibonga igama laJesu. Wabona wathi sengihambe kangaka noNkulunkulu sekufanele ngene eKhenani ulaka lwamazwi akhulunywa endlini kaBaba uLevi seluphazamisa izinto just at a close range sekufanele ngene lapha engiyakhona. Uyabona lezi zinto zalamazwi ngiphuzile ukuyibona kodwa ngeke ngiushiye lo mhlaba ngayilungisanga. Umuntu uyafunda uDuteronomy 33 uthola uIsrael eqoqa uMoses eqoqa uIsrael wonke. Lithi iBhayibheli isibusiso sikaMoses phezulu kwaIsrael. Wathi bese baqoqile umuntu
aqala ngaye uRuben ngoba namhla aqalekiswa kwaqala ngaye wathi sivula nje umlomo wathi uRuben makaphile. Namhlanje ngizothi amazwi akhulunywa amakhehla amazwi akhulunywa ogogo amazwi akhulunywa abomndeni izalukazi lathi ikhehla ngeke kushade umuntu la ekhaya bathi abathakathayo ngeke nilungelwe umuntu lutho kulendlu umprofeti ula endlini nize emprofetini kaJehova ngoba kwakhulunywa abozalo kulungiswa umprofeti akwakhulunywa obenyamba kulungiswa umprofeti okwakhulunywa abomndeni nabathakathi kulungiswa umprofeti. uRuben makaphile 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 uRuben makaphile. Namhlanje angikhathali nokuthi ubani owakhuluma ini wathini ngoba amanye amazwi awabi akhulunywe kuwe uzalelwa endlini akhulunywa kuyona abamba ungawazi nanokuthi akhulunywa nini akhulunywa ubani kwenze njani ewakhulumelani ngenxa yani kodwa uma esemile umprofeti umemeza kubekanye athi makaphile uRuben. Namhlanje ngelanga lempindiselo weFaro uqamba amanga akho Ruben ozovalelwa into zakhe akho Ruben ozovalelwa imoto zakhe akho Ruben ozovalelwa imoto imizi yakhe akho Ruben ozovalelwa amabhizinisi akhe amabhizinisi abestakile awaphile. Shekatari uRuben makaphile business yakho mayiphile ingane zakho mayishade nawe mawushade nesimilo sakho asiphile asiqonde amandla akho awabuye inkazimulo yokuqala ayibuye ukuthanda lokuqala alibuye uRuben makaphile umuzi wakho mawuphile. Rabakota Rabashran Rabakota Rabashran Akapaita Tala Rabashran. Wabona lo Jacobelo ngothetha amazibulo amabili besiyathandaza webazalwane izibulo lizondwa embusweni obumnyama nasemkhathini ngalendlela yokuthi liplanelwa lingakafiki liplanele selizelwe liplanelwe likhula amazibulo ayaplanelwa ayamakwa. uJesu esisindiswe ngokukholwa nguye uyizibulo. He is the firstborn. Ngiqinisile ngithi kuwe sasingeke sifike nalapho esifela khona esiphambanweni ukuba uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe nokwazi phambili akamenzanga wafoster fatherishwa indoda ene-ariel yokomoya esebenzayo ngoba onke amazibulo aplanelwa ukuba kucedwe ngawo esemancane. uJesu wathela ko2 years emncane kwaplano uHerod ukuthi akubulalwe bonke abantwana babafana ngoba khona umuntu ozelwe inkosi. Kwathi uJoseph iAriel yakhe yasebenza wathelela uJoseph yathi ngilosi vuka uthabatha umntwana nonina uye naye eGibhithe ngokuba uHerod ufuna ukumulala umntwana. Kuthi angithi namhlanje ebusuku uHerod ufuna ukubulala izibulo hayi ukuthi ufuna ukubulala umntwana ufuna ukubulala izibulo ngoba abantu abamakiwe obani amazibulo. Amadimoni ayazi uma ubhedisa intombazane eyizibulo la ekhaya konke lokho okunye kozala ingane zeyibonge engafana ama choice assorted. Uyawazi lamakhekhe amakhulu avela ngoNovember kade engekho ngoJuly amakhekhe amakhulu amanye aqhamuke so1 kg amanye so2 kg aphinda nyamalala ngoFebruary abuye futhi ngephasika anyamalala yazabuye ngoNovember. Amadimoni azi kahle ukuthi uma ubhedisa intombazane eyizibulo konke okulandela koqhulula nje kuzale kuqhulula kudlula amaphela namagunda nakube makube. Amadimoni aphuphisa umunaka yonke imndeni amazibulo ayimiphuphe awana vision awana plan ngempilo awana purpose.
uma nje ethathwa abangani bakhe ayophuza utshwala abuye esedake walale aphinde avuke futhi acinga abanye ukuthi kuyophuzwa ngaphi namhlanje. This is coming to an uyazi lento le uNkulunkulu uzoyidestroya ngisho enganeni oyishiye ekhaya. Uzothandazwa la ishaywe le. Khona izinto abazoyinyanya ke zibacindezele. Abazoyinyanya kade bephila ngazo. Bashintshe. Athi mama sengibona lento engiphilayo ngiyiboni kahle. Nabangani bami sengibachelise ngoba ngiyabona bangiphazamisa, bayangidukisa. Khona ushintsho lizokwenzeka namhlanje. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Bazalwane, khona lokuthi indoda amadoda engekho ngale esifundeni sakaLabani, indoda izibono omncane omdala ekhona. Kwakusho ukuthini ukuthi ngoba lamantombazane aluse omabili izimvu? Kwakusho ukuthini ukuthi kube ilencane efika kuqala emthonjeni usiso omdala ekhona? Uyabona khona kwakumbambezelile uLeya kwaze kwaphuma uRaheli wayofika kuqala emthonjeni wafica indoda uJakobe amadoda engekho endaweni. Omdala ukhona kodwa indoda yaze yabona omncane. Yini? Ingoba khona kwakumbambezelile amazibulo kuhleze kunezinto eziwabambezelayo. Wafika kanjani uRaheli qala beluse bobabili? Loyana khona kwakumbambile. Ngiyakutshela mina amazibulo ahambe banjwa izinto angazazi. Uyabona uma wazi kahle ukuthi lo mndeni oshadele wona wena oqala umakoti, yeka lento yakho kwamba ulala ungathandazile shintsha manje. Ngoba ungathola lempilo yakho akufanele ngabe laphi khona. Khona amadimoni agada umakoti oqala ozongena ngesango. Uthi sosambulisa ngaye. Khona amadimoni agada ingane yokuqala eyozalwa la ekhaya. Bekhona amadimoni agada umuntu oqala osindisiwe. Uthola ukuthi wena ucabanga ukuthi isitha sakho usathane kuphela kanti isitha sakho ama spirits omndeni. Athi sizombamba angayibona impumelelo baze bashintshe bonke ekhaya bethi ayikho lento kaBhuti ngcono uba akayithathanga uzabhedelwe izinto njengoba wafulethela abakuba bangasekho kanti akungoba ufulathelwe ingoba wena awazanga ukuthi khona into obhekene nayo. Namhlanje onke amaketango abopha amaqakala amazibulo ayaqashuka. The angels of the Lord are breaking all chains and fetters. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Hey, sikhuluma kanjena eMtuba. Kwathi mangiqeda ngithandaza. That was the first service Bishop yamazibulo uNkulunkulu eyambule njengoba sikhuluma nje. Kwangiyoqala ngathi mangiqeda ngathandaza ngathi umprofeti omfundisi wasebandleni ngoba njengoba ngizokhuleka nje ngizoshumela bese ngiyakhuleka kodwa uma seniza ngaphambili akuzoba yini kuzokhuluma umprofeti wala ekhaya. Akhiphe izwi ngoba uMoses akabathandezelanga wakhuluma izwi wathi uRuben makaphili. Ngathi mangiqeda ukuthandaza uthi ubaba uNtulo umfundisi walapho uthi kukhona umfana emndenini owayesena 10 years ehleze ekhaya engasebenzi uthi ngenkathi ngithandaza ngibreak izinto khona isandla asizwa simthinta wazi waqalaza abantu ubani lo ngithintayo wangabona umuntu uthi isandla samthinta wezwa kushisa ekhanda bathi bebizwa ngaphambili ebakhulekela waphuma lapho ekseni wavuswa ucingo oluthi uyafuneka efemini angafakanga CV kuyona. Namhlanje kuneminyango evulekayo uNkulunkulu waphula imigoqo ensimbi nemivalo yethusi asiphi ingcebe ubumnyama nemfuyo ethu kusuke endaweni esithekileyo yena uyavula kungavali umuntu. Namhlanje uyavula iminyango ekade yavalwa iyavulwa izinto ekade zaboshwa ziyaqaqwa amafinda akade aboshwa ayaqashuka amazwi akade akhulunywa neziqalekiso ayadestroywa adestroywa ngegazi likaJesu nalo elikhuluma okunamandla nokunevolumu nomsindo nomthamo omkhulu kunamazwi abathakathi nezifungo nobuloyo neziqalekiso wefaro ngakutshela ngathi dedela izibulo lami lingikhonza uliyekanga. Namhlanje amazibulo akho ayafa, imithi yakho athatha ngayo iyafa, iziqalekiso zakho ayikhuluma ziyafa, izibopho zakho ziyafa, ioperation oyenze ngamadevolution iyafa, amafinda aboshwa ayafa, izinto ezantshotshwa emgibeni zenekiwe kwayiwa nazo olwandle ama-underwears nezimpahla zaboshwa olwandle ngey'ntambo ey'bomvu nezimnyama ney'ndwangu ey'bomvu nezimnyama kwakhulunywa amazwi phezu kwazo kwathi umnikazi
wala ma-article akangalungelwa lutho. Iy'ngilosi zikaNkulunkulu ziyafika qathatha phansi olwandle ziqashula iy'ntambo, ziqashula iy'bopho, ziqashula amaketango, ziqashula ama-cage, emkhathini kuqashulwa iy'bopho, emanxiweni kudistroywa amazwi akhuluma ney'fungo ney'bopho weFaro. Hey, kapaikat, katarasin, rekataikatain, kapaikasain, rakapaitasain, rakapaikatain, sekazela rabashiran, o kapaikataila, rakataila rabashiran, rebakota rabashiran, amelo, sevu legile, umthwalo wezono zami ususiwe. I prophesy an Exodus night. Ziyaphuma. Ekade zavalelwa ziyaphuma. I break all the cages. Ziyaphuma. Egama Pharaoh, let my people go. Ziyaphuma. In the name of Jesus. Ziyaphuma. Lowo Jacobe. Kezwa labazalwane. Lowo Jacobe wazala indodana uRubeni. Ngapha eceleni kunothiwa uJuda. Uyabona lokuthiwa uJuda yena washada nomhedeni eKenani. Oh, waphinde futhi lokuthiwa uThamari wakhuleliswa uJuda umakoti malokazana wakhe. Uma uThamari esekhulelwe kwashaya isikhathi sokuteta kuGenesis 38. Uma sekufanele uThamari atete kwezumbelethisi. Kanti uThamari uthwela amawele mabili. Kwakhona elilodwa kumawele eliveza isandla. Kulaba babili laveza isandla kwaqhamuka umama nentambo ebomvu, wabopha isandla ngentambo ebomvu, sase sibuyela phakathi isandla esiboshiwe salo oboshiwe. Wanele waboshwa nje lona oboshwe engaphakathi, waboshwa isandla engakaphumi, wanele waboshwa nje umfu wabo ngemuva waphuma wamedlula. Kwathiwa ufuzuleleni na, igama lakho yothiwa uPeres ngoba ufuzulile. Kodwa into engirimakhayo nansi, lona ophumile emva kwalo ngaphambili akaphumanga engaqalanga waboshwa lo. Kuqale kwaboshwa lo wayeseyaphuma lo. Khona abantu abedlulwa abanye abantu kanti ngoba bona baboshwa into zabo bengakaphumi. Wanele waboshwa lo waphuma lo. Uyabona lento eyenziwa abazali bakho ungakazalwa. Baye enyangeni kuthiwa benza ihlambezo. Kuthiwa bashiselwe inyamazane. Ayihokelwa uma wakho kuphela lezo nyamazane ingena nakuwena ongaphakathi. Ziyolokha ama destiny akho. Uphuma nje wena sekukhona ezaboshwa zintuthu zenyamazane. Nangqondo yakhe esikoleni ayikhaliphile igcwele intuthu yenyamazane nezihlambezo. Ama destination nama destiny aboshwa ungakaphumi. Namhlanje zoqashula. uRubeni makaphile. Uphuma kanjani umuntu? Aphindiselelwe kanjani umuntu? Kumazibulo aFaro. Funda Hosea 12 verse 13. Sithandaze sivale. Hosea 12 verse 13 funda. Hosea 12 verse 13 funda sivale. Funda. Usheshisa ufunde ngathi uyathanda. Verse 13. Yeah. uJehova wakhuphula uIsrayeli eGibhithe ngomprofeti. uJehova wakhuphula uIsrayeli eGibhithe ngomprofeti. uIsrayeli ubani? uIsrayeli izibulo lika Jehova. uJehova wakhuphula izibulo lakhe eGibhithe, walikhuphula ngobani? Ngomprofeti. Shona walikhuphula ngobani? Ngomprofeti. Qhubeka. uJehova wakhuphula uIsrayeli eGibhithe ngomprofeti. Yeah. Wagcinwa ngomprofeti. uIsrayeli wakhushulwa eGibhithe ngobani? Ngomprofeti. Wagcinwa ngobani futhi? Sesiyathandaza. Ngithe izolo kade ngayibamba indaba
ka Bishop T.E ukuthi unobuprofeti kodwa umprofeti onento ayenza evelele uprofeti bakhe bucasha bungabonakali nganilinganisela ngomthunzi namba. It was 2020 eshumayela enkonzweni yentaba eMsebe ekseni khona lapha athi mayishumela khona wathi kulonyaka abanye benu uNkulunkulu uzobehlukanisa uzoba disconnecta kwabanye abantu khona abantu uNkulunkulu azokudisconnecta kubo ukuze wena uhamba uqashuke kahle into zakho icace kahle. Wayekade kuprofethe omunye umuntombazane I think ungaphansi kwakho ubaba olapha wanongoma ukuthiwa umprofeti umdluli wathi khona umuntu onamathele kuwena wenza ngathi uyakuthanda nawe awukhohliwe kuthanda kodwa uthi uNkulunkulu unomona lo ongawubamba ngesandla sami usuke eduze kwakhe wacaca ukuthi ngiyamcinga lo muntu angimboni kodwa after ushumayelile laphana ngasuka lapha ngathi mina akwazi baze babe u2 abantu bakhuluma into yodwa khona lo muntu engamboni ngathandaza wahlehla ubheseni bayangizwa abantu abakhona la endlini ngathandaza wahlehla ubheseni ngoba abanye bethu ibreakthrough ezokwenzeka namhlanje izokwandulelwa ukuhlehliswa kwabantu wena inhliziyo yakhe bingafuni ukusuka kubo. Ngathandaza wavela wahlehla ubheseni ngathi ngiqeda ngikuthandaza uNkulunkulu semvezile kwavela kwafona omunye ubaba wasedazinuke wathi hey umsakazo usibanibani nosibanibani uthe hamba uNkulunkulu angambulela ukuthi lapho kule moto ahamba ngayo kunomona locakile ongawubamba ngesandla ngithi mina wathini uma umtshela lokho wathi uvele wangingiza wahekiza kwangathi likhonto emhishayo emlonyeni wathi awukumona la emotweni awukumona la emotweni. Bayangizwa abantu abakhona la endlini kanti uma sengithi ngiyawadlala amakhasethe amadala sengiyakhumbula ukuthi le ndoda kade yayukhuluma ngiwuza umona ngingawuboni ngelinye ilanga ngathi ngiyosakaza ohlelweni layo estation yathi wena uyogcina nje kulesi station la ekhaya awuzukuya kulezi station ezinkulu okhoze FM nobani uyophelela nje khona lapha wena uzohlala nathi khona la anginakile umuntu ukhuluma urabishi lo muntu ngoba khona abantu okumele uqhele eduze kwabo uma kukhona lapho uyakhona ngoba uthi uhamba bona bebekhuluma urabishi la. Webazalwane niyazi ukuthi leso stage ayethi angiyindawo angikuphuma kuso ngoba ngangaqwayanga webazalwane ngiyanixwayisa namhlanje sesizothandaza khona abantu okumele uhamba uvula amehlo ukuthi ubani lo engihamba naye ulalele nento ayikhulumayo ukuthi lo muntu engihamba naye umthetho wakhe yini la ikhulumayo uthini uma ethi ngalokhu kunganaki kwami ngenhliziyo enhle noma ingedlula nje yakho ke ngokuba inhle kodwa nami yazame yami ukuba inhle ngale nhliziyo yami ke ezamayo webazalwane esilambile nayo ibanga lomzamo ngilokho ngiqhubeka nami ngiya kule stage okwakhuluma umuntu esongethi angiye iteshini ezinkulu ngophelela kulesi sakhe asakaza kuso kanti uNkulunkulu isandla sakhe sesifuna ukungihlukanisa naye nokungikhipha wangibiza kwiprogram yakhe ingena ngo11 ebusuku saya iweather iclear kwathi uma sekuthi 5 sekufanele luqale uhlelo lanizulu laduma into engakaze ngize ngiyibone laduma kwanqanqazela istage kwanqanqazela ama mic laduma wathi uyayithinta into zomsakazo laduma izulu wathi uyaqhubeka wahamba ugesi ngavela ngathi ke mina hayi ke mfundisi ngoba ubuye bemfundisi athi mfundisi usufakazi wami ukuthi anginqabanga ukuze station sakho ngizile iyona iweather enqabile sathi uma sehla ngelift sibeke inyawo phansi yaphela lanqamuka izulu yaphela imvula yahamba wathi methu uyangibiza ngokuzayo ngathi mina mfundisi khona izinto okumele siyibone ukuthi asizenzakalanga kuyona icoincidence bekuNkulunkulu sengiphumile kwesakhe stage awuphelanga u2 weeks kwakudla intshumayelo zami okhosini ngamfonela ngathi mina khona intshumayelo yami ibidla lokhosini iyaqhubeka iyaphindwa ngesonto elizayo woyilalela ilalelwa phi ilalelwa estation ayithi angiyikuya kuso. Abanye babantu benu abantu abanibambile abekho kude nani angizobagagula ngamagama abangisonisa yoni kodwa mina ngafunde shumela ngo2020 ukuthi uNkulunkulu uyakudisconnecta nabantu lokho wahlehla lokho imoto lenikelwe kimi 2020 yophela wangihalalisela ngoWhatsApp ngingasamukeli ngisho ingcingo zakhe ngingayifuni futhi
Ngoba ngakubamba mfana wami ngiba ngakubamba mfana wami. Ngakubamba mfana wami. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngizothi namhlanje lo nyaka ka2022 unyaka hayi wokubuyiswa kwezinto kuphela kodwa ukubuyiswa kwezinto ziphindwe kabili. Lo 2 osegcineni it means double. Lo 2 zonke izinto ebekumele zifike last year zabanjezelwa zizofika this year kodwa sezi double. Izinto bekumele ifike eminyakeni ezidlule, mark my words, zizofika. Angu entertain, angu motivate. Njoba siye sibe motivate abantu bethu uEgypt wena uyisoso uingilazi, ngiyakutshela ngithi mina lo nyaka lo zizobuya ziphindwe kabili. Hlala ezweni uzondle ngokukholeka, zithokozise ngoJehova, yena uyokunika okufiswa inhliziyo yakho. And asizoya kuba prophet ozokhokha kubo 1-on-1, ngizosukuma ngithandaza. Siqashula izinto engabukeli ngabonwayo. Uma ngiqeda ukuthandaza nginikeza imic kumprofeti wala ekhaya. Benize ngaphambili kukhulunywe izwi. And kukhona izinto ezizoqaqeka la. Uyabona uma kwakhiwa imall kusebenza into ezimbili, khona ama-caterpillar noma ama-TLB asusa izihlahla namatshe bese kuba khona abe-construction abakha imall. Mina ngizokwakha imall, ngizoqashula izinto ngomthandazo. Uma ngiqeda ame athi uRuben makaphile, athi izinto ezifile mayiphile, athi impendulo zemkhuleko ebeyintshontshiwe ayibuye. And uzokubona lokhu uzophela lo nyaka kwenzekile. Usho izolo noma esho kuthangi ethi uMongcwele uthe ukhulume kuye ngerestoration, usho kade uNkulunkulu ngishumayela kulonyaka ngithi mina unyaka we-double restoration, ngathi mina nansi lento engishilo la endlini we have a prophet in the house. uIsrael ukhishwa eGibhithe ngomprofeti agcinwe ngomprofeti. Uma uthanda ntaya uzule uye lapho yokhokha khona, kodwa ngiqinisile ngithi mina u2 Chronicles chapter 20 verse 20 uthi kholwani ngabaprofeti bakhe niyakuphumelela, kholwani kuJehova uNkulunkulu wenu niyaqiniswa. Sengiyathandaza sime ngenyawo. Baba, egameni kaJesu ngithatha igazi likaJesu othe ngalo Baba simnqobile omubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. Ngiyalithatha nezingilosi eziphethe imicengeze eziphethe egcwele igazi, ngehlela nalo emkhathini phansi kwenyawo zethu. Ngiyalichela ngidestroya zonke izinto ezingama opposing forces, destroya zonke ingilosi zobumnyama. Ngikhulula ingilosi zakhe ezingoma bokusikhonza ukuba inye idestroy inkulungwane, zimbili idestroy ishumi leinkulungwane, zintathu idestroy ikhulu leinkulungwane, zizine zidestroy isigidi, zinhlanu idestroy ishumi leigidi, zisithupha zidestroy ikhulu leigidi, zisikhombisa idestroy ibillion labathakathi lezangoma, labafundisi abasindisiwe abahamba umkhathi nababamba imihlangano emkhathini, lezanusi, lababhuli, labalumbi, labalozikazane, lababenza imilingo, labalozi, ngegama likaJesu ngibhodloza iminyango okwantshontshwa kuyona impendulo zamakholwa naba bonke abala endlini, zantshontsha impendulo ziphume ezulwini, ikhishwa odispatcher bezulu ibhalwa amagama abo, zavalelwa kuma compartments asemkhathini. Ngiyawakhahlela iminyango yawo, ngiyayivula, ngidiliza impendulo zemkhuleko yabo, ngithi imizi yethu ayehle, imoto azehle, amandla ebandla awehle, impilo engcwele ayehle, izithelo kamoya azidilikele kubanikazi bazo, izipho kamoya ayidilikele kubanikazi bazo, izimangaliso azidilikele kubanikazi bazo. Ngithi Baba, amathenda nezimali, amamiliyoni amarandi awehle, imisebenzi ayehle, i-physical health, ukuphila emzimbeni ube umqemane awehle, ukunqoba inkinga zomshado awehle, uthula nentokozo yakudala nenjabulo yakudala emshadweni awehle, intokozo yensindiso yethu yaqala ayehle,
uthando lwaqala alwehle, ifaith yakudala ayehle, imangaliso azehle, imishado yantshontsha ayidikilele banikazi bazo, imali amamiliyoni amabhiliyoni awehle, impendulo zemkhuleko ezinkulu nezincane ekade zalindelwa azehle ngegama losindiswa kwabahlobo bethu nabantwana bethu, ukukhululwa kweingane abakude nabeseduze, phila akwehle ngegama lika Jesu Kristu. Ngithatha leli gazi, angihambi ngedwa, ngihamba nezingilosi ezingomoya bokusikhonza, ngiye emanxiweni, ngiya nalemakhaya, awonke umuntu olandlini ngiyalichela enqiweni lokuqala nelesibili nelesithathu nelesine, ngidestroy amazwi akhulunywa abathakathayo, akhulunywa abozalo, akhulunywa abomndeni, ngikhulula destroy amazwi ezifungo akhulunywa kwathiwa abalendlu abangalungelwa lutho, abalendlu abangabi into yalutho, abalendlu abangabi lutho, angabikho umuntu oshadayo. Ngithela igazi lika Jesu elikhuluma okukhulu kunalokho, ngiqaqa izinto ezaboshwa, ngikhuluma impumelelo, ngikhuluma imishado, ngikhuluma ingcebo, ngikhuluma ukunqoba, ngikhuluma ukuphakanyiswa, ngikhuluma uvuleka kwezinto ebeyivaliwe, ngikhuluma uvuleka kweminyango ebivaliwe, ngikhuluma ukuphumelela ukuqhubekela phambili ngegama lika Jesu Kristu. Ngiyehlela nalo emanxiweni onke, ngiyehlela nalo emifuleni lapho ezafakwa khona, ezinye zaboshelwe ezihlahleni, ezinye zachithwa emhlabathini ngegama Jesu. Ngiyaphansi olwandle lapho kufakwa khona izinto, amabhayibheli nezincwadi nama-CV namapasi nama-ID anamagama ethu, kwakhulunywa kwa-operator, kwaboshwa kwathiwa njengoba sibopha lezi zinto nje nomnikazi walezi zinto siyambopha. Ngiyaqashula zonke izibopho, ngiqashula onke ama-cages, I set the captives free. Abakade baboshwa, abakade bavalelwa, namhlanje bayaqashuka. Pharaoh, let my people go, let my people go. Okusemkhathini ngikufungisa igazi lika Jesu, okusemhlabeni ngikufungisa igazi lika Jesu, okusemazini phansi komhlaba ngikufungisa igazi lika Jesu, ogqitshwe phansi emasangweni nasemhlabathini ngikufungisa igazi lika Jesu, ngikufungisa igazi lika Jesu. Ngithi namhlanje ngegazi lika Jesu ngimemezela ukunqoba, ngimemezela ukunqoba, ngimemezela ukunqoba, ngimemezela i-breakthrough, ngimemezela i-breakthrough, ngimemezela amandla, ngimemezela ukuqashuka kwezibopho, ngimemezela uqaqeka kwamafindo, ngimemezela ukuphakamiseka, ngimemezela ukubuyiswa kwezinto ekade zaboshwa, ngimemezela impindiselo phezu kwawonke amazibulo, abathakathi, inyanga. Ngaleli gazi ngivala i-premature death kuma-families abo. Angabikho umuntu ohamba kungakabi isikhathi, angabikho umuntu ohamba engakahlanganisa u-70 years, noma ngabe kuthiwa kunokhondolo, noma ngabe kuthiwa kune-satanic pattern. Ngiyayiqashula le pattern yokufa kwabantu abangakafiki ku-70 years, nokufa kwabantu ngonyaka othile, nokufa kwabantu ngenyanga ethile. Ngiyaqashula, ngiqashula, ngiyayiqashula, ngiyayiqashula ngegama lika Jesu. Ngimemezela ukuqala kwezinto ezintsha, akwenzeke izinto eziqala ngola endlini, emndenini nasezalweni, ongekho ke wabanazo, ongekho ke wazenza, ongekho wafika kuzo. Ngimemezela amazinga amasha, ngimemezela impumelelo entsha, ngimemezela ileveli entsha. Qaqa izandla wena, qaqa izandla ngegama lika Jesu. Ngimemezela amazinga amasha, ngimemezela impumelelo entsha, ngimemezela ukunqoba in the name of Jesus. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. Ngikhulula amandla egazi lika Jesu, ngimemezela ukunqoba. Simnqobile omubi, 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 simnqobile omubi. Mletheni ngaphambili, mletheni la, mletheni la, mletheni la, mletheni la.
Sheka paita. Takataila. Rakata mletela. Sheka paita tala bashiran. Rakataila rabashiran. Akapaika tala rabashiran. Akapaika tala rabashiran. Rabashiran. Sheka. Memezalika malaga Yesu. Memezalika malaga Yesu. Can Jesus. Jesus. Can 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 Jesus. Memeza kakhulu. Can Jesus. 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 Ngegama likaJesu ziyawa. Ibopho ziyawa. Ngegama